Mina ngathenga itswayi ngiqala nje ukuzala kumpostoli. Ngafika usuku lokuqala efika lompostoli ngafika inkonzo siphumile ngoba ngangivela ngapha eMaritzburg. Kodwa ngadlula la ehholo ngafika ngacela ubaba ngathi ngakhuluma naye ngathi baba ngisacela ungikhulekele. Ngiphethwe ingalo la engathi ishaye stroke. Wangikhulekela ubaba yaphela ngaleso sikhathi ingalo kuzokube manje. Ngabuya ngelinye ilanga ngafike ngathenga itswayi nekhalenda. Ngasebenzisa leli tswayi ngipheka nangalo ngigeza nangalo. Mangipheka ngifaka lona mangipheka ngifaka lona ngiphathwa iBP ngihlupha kakhulu. Kodwa namhlanje iBP yaphela ngikhuluma nje amaphilisi angisawadli ngoba iBP angisenayo. Mina ngaya endaweni yase Great Town nganginenkinga yamehlo ngangingaboni. Odokotela bengitshela ukuthi amehlo ami ngeke ephinde ebone. Kodwa ngafika baMdlovu eGreat Town ngathenga utsawoti omhlophe nobomvu nekharende kanye namafutha. Ngathi mase ngisebenzisile ngahamba ngaya esibhedlela bafike bangemukela ngengulwa. Ekubeni babethi amehlo ami ngeke ephinde ebone. Ngiyalibonga kakhulu ugcobo lika baMdlovu. Ugcobo lika baMdlovu lenza nento ongahambanga ngayo. Nganginengane eyingasebenzi kodwa yayisiqedile evarsity. Kodwa ngangihambile ngakho. Kodwa yawuthola umsebenzi kade ngingahambile ngaleyo nto. Ngithi ugcobo lika baMdlovu phambili. Sina sasebenzisa ama products, sithenga itswayi, amafutha, ikhandlela. Kwasisiza kakhulu besinenkinga esitolo sinamagundane nje amaningi esingawazi aqhamukaphi mhlawumbe bedlula kwi1000 lede maningi kakhona. Sasebenzisa ama products afaka emakhoneni yonke indawo njengoba besilayelile emva kwalapha akusekhona elilodwa. Seku right nje kuningi engingakusho nesalon le besihlushwa ukuthi ama customer bengasangeni sekuthule nje nami sengicabanga ukuyekela nje nokuqhina ngathenga ama products itswayi kakhulu ngalifaka nakhona emakhoneni kwaphuma ixoxo elikhulu kwaphuma nenyoni eyiphucuzekile nje ingenazi impapha sinuki sifile ngalixoxo lona ngalibulala emva kwalapho ama customer angena kuze kube manje ngiyabonga kakhulu umprofeti. Ngahamba ngakhona ioffice laseScott ngafike ngawathenga lama products ngathenga amafutha ngathenga lovers netswayi ngathenga na Vaseline ngafike ekhaya ngakusebenzisa ngachela ekhaya ngachela kwathi na la emzimbeni umzimba ubuhlungu nje konke ubuhlungu nje konke ngisho ingalo nje le ingasasebenzi ngathoba ngageza ngalo itswayi ngeza konke ingalo nje siyavuma sekuyakwazi ukuthi ngenze nje kahle konke nomzimba siyavuma konke. Usawoti kaBabuNdlovu mina ngiyawusebenzisa nensipho yokugeza ngiyageza ngayo kakhulu ngangomuntu nje okudlalela abantu ngishingane ngangibona ukuthi ngumuntu omdala. Ngathatha insipho yaBabuNdlovu eoffice ngiyayisebenzisa ngigeza ngayo usawoti ngiyaqhuma ngawo konke nje bazalwane izinto yaBabuNdlovu ngiyayisebenzisa. Ngibonga nokuthi ke bazalwane umntwana wami wayengalala endlini wathi akulaleki waziwavuka wazolala nami kowomfana ngathi mina hawu wazolala nami wathi makulaleki endlini kunezinto engizibonayo nengizesabayo kwakukuthi ngangithenga iskipa saBabuNdlovu ngathatha iskipa sami ngamgqokisa sona ngamnika nalo sawoti ngathi akageze ngawo walala bazalwane wabuyela endlini akwahamba olala. Ngiyalibonga kakhulu ugcobo likaBabuNdlovu liyasebenza bazalwane. uNkulunkulu uyasiza ngalo siyambonga uNkulunkulu kusimela emzini yethu imizi yethu ixakekile bazalwane kodwa uNkulunkulu uyasebenzela ukusinikeza babuNdlovu ngiyabonga.